Yebo, nizakubona manenkinga. Inkinga ukuthi niza kumina menenkinga. Lutho, lutho mkhovu uyakhahlela, lutho mkhovu uyabhakrela, awu lutho nkomo iyashikila, lutho bhovungane. Ayidlishiyela. Bhovungane. Cha. Sisengakhuzane la. Wena Chilisi ucabanga ukuthi uhlakaniphe kakhulu. Usulela amacala kukhuzane. Mkhovu uyakhahlela. Akayikhulumi sikhulumele. Hayi khulumele. Umalumalume, mkhovu uyakhahlela, mkhovu uyabhakaza, mkhovu uyabhabazana, mkhovu nginenkinga angazi ngicela usizo. Nginenkinga yokubulala. Senginqaba amadoda amane impela. Ngivane ngibone ikhehle linenwele ezimhlophe. Engivane ngisanganelwe ikhanda, ngiphithanelwe ikhanda, ngingazi nokuthi ngenze njani, inhliziyo yami ivane igaye ibozi. Ngivane nje ngibone ngathi ngingakhipha igazi and mangilikhipha mangikhipha igazi ngivane ngizizwe ngikhululekile, ngivane inhliziyo yami ivane ithi nje coso lolo, ngivane ngibone ku-right, ngivane ngibone kukhanya izinto, ngivane ngibone ngathi ngizoba ne-future, ngibona nje angazi mkhovu yakhahlela, ngicela nje usizo, ngicabanga ukuthi inkinga leyo, angazi umalume nokuthi iqunga, angazi ukuthi ngizothini, mkhovu yakhahlela, ngicela uyikhahlele le nto la kumina isuke. Ikhosho nenwele ezimhlophe. Yebo, mkhovu yakhahlela. Yebo. Ubaba ozala umkhulu wakho lo, ukhokho lo. Khokho wakho lo, khokho wakho washiya amacala. Khokho wakho washiya amacala ayinkinga kakhulu khokho wakho. Ukhokho wakho washaya intelezi. Unequnga kwakumele aginqe insizwa eziyikhulu. Hhayi-ke base bemdabulisa amafuku esegingqela impela iy'nsizwa engingasho ngithi zazisishagalombili. Kwamele-ke wena-ke ugingqe izinsizwa eziyimashumi amabili. 20? Malu, 20. 20. Ayidlishiyele. Bhovungane. Ayidlishiyele. Ayidlishiyele mkhovu uyakhahlela. Oh. Hawu, ukhuzane njengoba emncane kangaka sekumele ke ayidlishiyele. Mina bengithi ukhuzane akaye esikoleni. 20. 20 mkhovu. 20 phela loyo malume. Malume 20 phela loyo uthi hayi ngeke. Malume mtshele malume ukuthi mtshele malume amadoda amane ngoginqe. Mkhovu Ubeseginqile amadoda amane njengoba esho nje. Sikhulumele, hayi uyakuzwa nje ukhuluma. Mkhovu ngoba bese ngishilo bhovungane ukuthi ngibawisile amadoda amane, okusho ukuthi mhlawumbe isigwebo sami siyehla. Ah, lutho, asibabali lapha, asibabali nhlobo. Lapho wasenzela umathanda, wawuthanda kwakho lokho. Manje kusho mina, ngihodla wakhahlela. Osho kona ikhahla elikhona elihlangene nedekazi. Ngethe mina sona uhlukaniselana-ke uchelesi uzoginqa 10 nawe uginqa 10. Uma kungenjalo kochithekela-ke igazi. Elami mkhovu, elami noma likamalume mkhovu. Mkhovu ngicela ucacise elami noma likamalume. Mina mncane, ngimncane kabi mkhovu mina. Ah, khothama lakho khosana. Awu. Awumkhovu ayidlishi yela awumkhovu siya ayikho enye indlela esingenza malume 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 ngeke. Ayikho into ethi malume wena. Ish, malume. Wena. Ngeke ayikho indlela esingenza ngayo mhlawumbe nje ay abantu 20. Sokani la ngaze ngikhiphe igazi ngamakhala. Mkhovu. Mkhovu uyakhahlela. Mkhovu ukhahlela izitha. Mkhovu ukhahlela beza ngasemuva. Mkhovu uyabhakela. Kuzwakele. Kuzwakele. But Jesus. Chillis. Ithini plan? Ithini plan? Khuluma nami bafo. Khuluma nami lo. Khuluma nami. Anginamuntu engiyobulala. Ngike ngasho. Athi weak. Thambile. Ubacikile uswike ingane. Weak. Swak. Hayi ngeze ngisakubiza nango Chili's. Umalume wena. Yabona ke manje ngiyaphuma. Ngiyobulala 19. And wesi-20 uyazi ukuthi ubani. Ngiyafisa ukwazi ukuthi ubani wesi-20.